Africa my continent se-Africa kuyi-South Africa KwaZulu ugu i-district sisovongo sisemzini wakwaGasela la kuvele khona umuga isika la ekuthe entathakusa namhlanje mhla 5 isikhathi 20:11 ebusuku uthe entathakusa namhlanje mhlambe ngabo 1 kanje kwaGasela abantu abayibize ngamaphoyisa uma befika kuleli khaya ukuthi ke bebeze ngani cha ibona abayosichaza ukuthi yini abebeze ngayo kodwa ke sizokunikeza nje isithombe noma singezokuhlangana kahle kodwa uzokwazi ukuyihlanganisela uma befika la bafike bafuna ubaba la ekhaya kusho ukuthi igate leli mabechaza belivulekile kancane igate la ekhaya khona ke ama security abantu abagadayo la ekhaya bafika ke bangena mabengena ke ake sihambe sibone ukuthi bangene baze bafika kuphi kodwa nje abantu mhlambe kuyabalwa plus or minus la ku 15 abayibize ngamaphoyisa kuthiwa ke into kodwa ke eyenzakele bebefake lezi igqoko ezivala ubuso ube yedwa obengasifakile isigqoko esivala ubuso kodwa laba abanye nje befake isigqoko lesi esivale ubuso befike ke la bathi bazofuna ubaba owumnikazi waleli ekhaya ake sihambe singaphakathi sibheke ukuthi kwenzekeni bamtholile abamtholanga inkulumo ithi lesi sicapha lesi bezivaliwe lesi sicapha mase bela obengaphakathi ngabe beku ubawala ekhaya noma mwala ekhaya bacela ukuthi beziveze ukuthi bangobani beveze phela ukuthi nazi iqhebhezana appointment certificate ukuthi singamaphoyisa noma cha asazi noma kugcine kwenzekile enilokho kodwa nje kulesicapha lesi besikade esivalekile lesi sicapha kwafuna ukuthi beveze la ukuthi bangobani right ukuthi bagcineke bekushilo bekuvezileni udaba sokuzwa ngokuhamba kwesikhathi into ke ithi inkulumo kukweboko kwabakhona ke inkulumo ibilokhu bephendulana la baphendulana ubaba wala ekhaya angazi ukuthi kunini labathathe khona unkosikazi wakhe wabekwa lapha ngaphandle kodwa inkulumo ithi nje kuko kwaba nalento angazi noma kwalaliswa la wabuye wavuka kodwa ikhona into nje umsindo owasuka la anguthatheke na kuma ingena la ukuthi bebengena bebheke phambili noma bebheke emuva olunye udaba kodwa bafikile la mabefika la i-bedroom kababoyala ekhaya ile kodwa into eyenzekile asazi ukuthi isiphi isimo esimenze ukuthi ke aphusheke ngabaphusheke noma ahambe aze azofika la mayifika la le i-bedroom yezingane le njengobona nje nanka amabhanki kunombhede obula esizokhombisa wona ubula umbhede la othuthi ke ulala usisi ekuyena ogada lezi ingane futhi ulala nazo la ayigade la kodwa ke ubengekho makushiwo bekhona izingane nje zala ekhaya enye izingane zala ekhaya kuthiwa inonyaka owodwa mangaphosisi kodwa nje bekunezingane la into eyenzekile-ke yila okwenzeke khona umuka yila kwenzeke khona isika la ogcine khona sekudutshulwa kwaqhuma isibhamu uma kudutshulwa-ke kwadutshulwa ubaba la ekhaya sazi ukuthi udutshulwe kuphi noma udutshulwe esifubeni noma udutshulwe emhlane noma udutshulwe kuphi kodwa asazi ngoba ugcine engathi uwele embhedeni ngokuzwa inkulumo uwele embhedeni wagcina-ke elapha embhedeni asazi noma umphefumulo uphumele lapho noma uphumele kuphi kodwa ubelele lapha embhedeni so khombisa nje ezinye zey'nhlamvu ngabe ziyinhlamvu asazi siyasho nje ukuthi khona into edubulela khona into eshayela khona into eshayela khona into eshayela asikuthathe-ke manje khona sokukhombisa ini manje sesizokhombisa umatrans noma umbhede angikusho lokhu ukuthi konje siphuma ngaphi siphuma ngapha abanomzimba abantu abazwelayo kakhulu socela abantu abazwelayo
bengayilandeli eduze. I-disclaimer nje sengiyenza sengiphathi nendawo abazwelayo. Okay, sengicishe ngiyazi kancane. Konje kungabula amala. Akuwona lo. Wona ilo. Mbo. Lana bebefuna kuthiwa inkulumo ethi bebefuna ukuzovalela umama wala ekhaya la engazothi ke ayiwaresist ake wanqaba yena ukuthi no ngeke afakwe. Alright, asazi noma i-damage besiyenzekile noma ingakenzeki. Athi ngibona la. Hayi. Akona lo. Mhlambe lo. Athi ngibona la. Noma lo lecaleni. Yes. Oh yeah. Nakho. Abazwelayo siyocela nje. Nawu ke umatrans. Oyiwona wena uzochazela yonke into. Nawu umatrans. Mawuthi uyabheka igazi lomuntu leli kababa la ekhaya. And mawubheka into eyenzeke ngo-1 ekseni manje oba ngitshela ukuthi u22 11 ebusuku kanti uyabona ukuthi kwakhona kuma-trans belisakophoza igazi lomuntu leli kodwa ukuthi ubelele kanjani ke olunye udaba esingalazi igazi lomuntu leli ubaba walale ekhaya kodwa lize laphuma ke ngisho kwi-base lazophumela la kwi-base nasi isimo kuyisona sona ya ngicabanga ukuthi mhlawumbe ke okuthi siyobheka ngale ngoba kuningana bekwenzeka la uyabona ama scenes maningi othi ngicishe ngizokukhombisa umuntu bese kuyena akusacishi la kanti okay ya nakhe bese kuthi ke agcinanga nje kubaba wala ekhaya oduduliwe washona manje la othimbo nakhe agcinanga kubaba wala ekhaya ubaba ubesebenza njenge security yena ududulele kule ndawo igazi lomuntu leni ududulele kule ndawo angazi noma uphelele la noma uphelele kuphi kodwa yila adutshulwe khona okusho ukuthi la kwagasela intathakuso namhlanje kugcine kunabantu ababili idumbu iphumele ezimbili sikababona ekhaya nesisebenza la ekhaya ukuthi bekwenze njani ngeke size sikwazi okwangampela ukuchaza lokho kodwa nje thina sekunikeza into eyenzekile ya mhlambe okunye ngakhansela khona mbukeli ukuthi igate leli lalomuzi mawuthi alibheka leli gate leli li-electric leli gate electric okusho ukuthi angeke ungene ngaphakathi bengakuvulelile nizwe kahle futhi angeke ungene bengakuvulelile nakuba bekusentathakuso kusho ukuthi kodwa bengaphakathi uvulile bese uyangena ngoba mhlambe ke sengaba ukuthi mabethiwa bangene ngendluzulu noma bangena phezulu ngoba lolu dongo uyalibona ukuthi liphakeme kangakanani bengangena phezulu kodwa ke ngathi bekuvuliwe uphisi omncane ukuthi abantu bengene okusho ukuthi uma ukuthi ngempela bakuvulelile wangena okusho ukuthi i-bit of compliance ibikhona futhi lo muntu ube comply uma ukuthi ufuna ukungena la entathakusa akuvulele la unless otherwise kuthiwa bangene phezulu okay adluleni ke lapho izimoto zabantu abefikela beyibize ngamaphoyisa
ngoba isho njalo uNkulunkulu ithi bayibiza amaphoyisa. Ngizodrive ngisukela besele lapha usho ukuthi-ke beze lapha kwi-T junction noma ku-Stop Street beze la mhlambe sebehamba ngeenyawo kodwa-ke ake sambe khona ngizokukhombisa ukuthi kuphi ungayivali. Yeah, nansi. Nansi. Ngithuma uzowodwa wonke la. Ithi-ke inkulumo iy'moto beziselela. Beyisilelana iy'moto. Beyipake nje kule ndawo iy'moto. Yeah. Ake sibambe la okwamanje. Africa my continent, Africa my home. Njengoba siqale endaweni yesigameko emzini kaGasela okuyena ogcine kukhulunywa ukuthi udutshulwa abantu abayibize ngamaphoyisa u1 lo kulokho kudutshulwa futhi nonogada odutshuliwe naye washona endaweni yesigameko. Manje sesitheke asizokhuluma nomfowabo abebesebenza naye ebhizinisini abalama nawo naye ozosithatha sibeke ukuthi yini na ebonile yini okwenzekile kodwa uzositshela nje kube kuncane ngoba zonke izinto manje mase sisemaphoyiseni sekuseduze nenkantolo akusafanele singene kakhulu kuma details. Ake sizwe umfowethu esithatha esibeka. Ngibingelele baba Nongane. Yes. Lo lapha mweni ubanelo akaGasela. Yes. Endaweni yasePotchefstroom. Yes. Emashisini esigodini sakambayimbayi. Yes. Olinyalelwe umfowabo namhlanje ezintathakusa. Yes. Sibhlungu kakhulu, sibhlungu nje sisemanzini. Angazi noma ngizothi inhlungu esisakuzona sisazi strong noma asikakaboni ukuthi sekwenzakalile asikakakholwa. Kodwa sibhlungu sinjalo umfowethu sizwile ethi abadubule kuqala kodwa manje ulimalele ekamereni lezingane ubuhlungu nakho konke phambi kwazi izingane zakhe zamantombazane wadutshulwa phambi kwazo. So kusilimaza kakhulu ukuzwa lokho izingane mase zibuyela ukuthi ubaba wabancenga wathi ngenzeni asikhulumeni bamdubula ngoku sekunjalo kukhona nosana elizoba na 2 years nje manje ngo-April. So sibhlungu kakhulu nje somndeni wakaGasela sibhlungu kakhulu ngokwenzakalile belimaza umfowethu uMlondo uGasela. Siyabonga kakhulu umfowethu. Kubhlungu kunjalo. Kodwa ke umuntu usezothatha lama visuals ayihlanganisele abone ukuthi ikuphi okukhona ikuphi okungekhona kodwa ke ake silinde sizwe ukuthi umthetho uyosithatha ukusibekephi ngalesehlo ngalemuka owehlile. I thank you.